Are you ready? Kuyaseke nokuphapha kusiya. Hawu. Hayi ngizongenela. Manje ngiyangqongqoza ubhizi ujulile la. MZAMBIYA. Shosho. What do you want? Ngisho angibiza ngesingisi, ngisho angibiza esiZulu kuyafana ngize kuwena uGrand. MZAMBIYA njengoba uhamba nje ungayifakile imask uhamba ufuqa nalomlomo wakho lo. Uthi kwenziwe njani iphi imask? Sengiyawufuqa manje umlomo uma usungasafuni utshwala kumina Okwesibili imask inayo la imask yokugada iphoyisa. So manje ngiyabona ukuthi ishwephe okusamoto ngiyayidonsa ngenze njalo. Into engishoyo nje ukuthi ufake imask next time. Ngifakele wena. Yabo nje lokubhiza ukuthi kuyafiwa mina ngibhizi la. Ngikukhelani ya ngibhizi ngikukhelani nishandise Grand. Letha yabo nje manje kuphatheleni. Ngifuna utshwala. Ayimfuna umbali. Angazi ngehle kusawo lapha. No, ngihlekisa igama likambali. Kodwa lalela-ke. Vele lento kanjani ngikuphathele tshwala, ngikuphathele Mbali, ngikuphathele leshandise engizoyikhipha la. Stone. Vaccination. Hayi MZAMBIYA, yini manje le Stone? Akuthi yex, yazi ukuthi lento ekukhukhwela ishandise ejule kanjani njengoba ubhizi nje ukukhwehlela lapha kwami. Lalela la. Mina ngumeja, mina ungangiboni usungibona nje manje. Mina ngisasevava bengihlala noRumza oshaya microbiology and biochemistry yabo. So uma beshale ishandisi zabo zo titration nani kube ngiyibuye leza ishandisi ngibothola enhlangana kanje yabo lona. Wena uwenza ugeneral nje, MZAMBIYA uwenza imaths uyazelaphi science? Angithi ngiyasho nje ukuthi uRumza wambe kade shawa microbiology nyoba kanti awuzwa yena la ekhanda lakho. Kwakathi nayo kuduma yona ilithi la ekhanda. Singacabani lalela mina. Le shandisi le mina ngigwiqiqaze from le shandisi vele labathi khona lesisihlahla sakhona yabo lona ngase ngishala bo titration ngangibabona ngentwana laphayana ngaquba yonke le shandisi ngafaka ngisho anyanyisi ngentwana anyanyisi uyalishaya igems yazi ucishe uyazi nawe mawubraya ukuthi yona into ovela uyithi kanje phezulu ushaya igems ke lapha igcikwane ke lenziwa nje kuloma phela angithi mina ugeneral mina imaths yini lesengishayayo akusiyi chemistry thatha inkomisho ushayo vaccination angazi ngakunika into engasebenzi iyodwa into engasebenzi makukhona mina kukhona nawe wena ngazi umusha angishothi yahogela ngithe yaphuza siyabhayiza manje MZAMBIYA le ngathi umchamo. Imali uphuza uphi umchamo wena wena usuphuza umchamo wena No, uthi nino sawodi ngathi amandla sebish. Sekwamanzi asebish manje yazi wena futhi lalelake Hayi MZAMBIYA ayangidingi lento hayi. Hayi phela usuyiphuzile angikweleta angijwayeli kabi. Ngiyenzile lo nto. Hayi uzokhokha ntwana angijwayeli kabi. Hayi ngiyenzile lo nto. Ntwana uzokhokha. Ngeke. Oh shit! Ntwana uzokhokha. Ngeke. Ngifuna imali yami. Ngiyenzile lo nto. Wena ntwana ubucathi mina ngidlala nasekhaya. Ela angazi noma akuzwakalanga yini mangithi ngidinga imali yami uzosapha ukukhokhela nothengize ngasikhipha ngikhiphi mina leshandisi le ngoba ilahla wayi njalo wena makumele unginike imali hlala sicabanga Uhambe MZAMBIYA. siyoqedelela le konkinga ngokushiya nalo ungayichithi Skits, got to skits. G.O.D. the only thing keeping me alive. If I O.D. it is okay, it's been hell of a lot. G.O.D.